Lamaphupha akhona enkonzweni avela badunga ibandla. Hayi ngiphuphile kusho inkosikazi enye ngiphuphile kuthiwa ngibe uma wena ungaba uma wena. Oh ungenelwe yini? Hawu asemvalelise uzoba uma yathithibala into angizokuyisho yathithibala mina ngisuka izaba uma ngiyohlala emafutheni wena kuhlale wena ilamaphupha ngaka adunga isonto kwenzeka kanjani? Don't Teti mathathu amavesi 1 kuye ku3 ufuna ukuma ya tetulula uma kuvela kunina umazisi encwadi uma kuvela kini nina nifuna abantu abazonitshena la sekukhona abantu abanye baphethe inkonko emadokotela kuthiwa yiswa awushawuvume yiswa ushopa noma umphuphi wamaphupho uma kuvela kini umazisi noma umphuphi wamaphupho aninike isibonakaliso noma isimangaliso. Wena ufuna ukuhlala njalo unikwa ibonakaliso nemangaliso nesibonakaliso noma isimangaliso sivela njengokusho kwakhe kuwe ethi masilandele izithixo ezinye ongazaziyo sizikhonze ungawalaleli amazwi alomazisi. Uqinisile impela wawu mfana kufike ubhombela impela lo bhombela ohlale efika nokukhathele njengami kwenzeke kanjani? Uma umshumayeli angibuye ngibese elinda uyifunda kanjani incwadi enkonzweni wena mshumayeli wathi unkosikazi? Uyifunda kanjani incwadi enkonzweni mshumayeli wena wathi unkosikazi? Uma kufika omunye exabeni nonkosikazi wakhe ungamlamula uthini ngoba owakhe akekho nawe wamtshila? Nazareth oyingcwele amusukumo wakini anakho ngikwenzile Palela ithi indoda mayingayilahla inkosikazi yakhe eyakho wayilahla uyifunda kanjani incwadi? Futhi wena mshumayeli njengoba ufunda wena incwadi leli izinyo nalo legolide ulifakele oh thina kuthi oh noma usekhuluma indaba unesina ngalifakazi uyadabuka ngoba unesina ngalifakazi kuswele umuntu ongamkhipha leli sinyo lomuntu akakhona isibindi uMichael nje athi iqalo somthanda kuthi ahlala phansi mshumayeli naleli izinyo asifuna ufunde nawe. Hey mina umshumayeli bathi izinyo hlala phansi uyifunda lingasekho hlala phansi. Wenzani umkhokheli ngaleli zinyo?
leli sinyoza kukhona inkinga ekhona kuleli bandla manje sekukhweza imali njalo ngo14 uyikhwezwe iye kwemsini kamkhokheli hayi sikhweza lapha isikhwezo bikhwezwa kabili imali ikhwezwa ngoJune ikhwezwa ngoDisemba iye emsini yasekuhleli ikhweza iya kwakho ufuna isikhwezo hayi ikhwezeni makhosikazi uthi iye kwakho imali uthi ayikhwezwe kwenzekani inkonzweni hawu malini mkhokheli 10 rand kepha 10 rand uyikhweza bamye 20 rand hawu ngakunika amazwi amaningi kangaka u14 ukhipha imali engaka 10 rand